Inamba sicela uyisense kusongo 9 ekuseyile 5 ntambama. Unga kwandlula u-9 ungayisebenzisi, before 9 ungayisebenzisi. Ungayisebenzisi ku-WhatsApp, ungayisebenzisi kuma-SMS. Siyathemba la ukhona khona uyaphila. Igama kuPastor uningi ichaneli Flick. UPaul inami khohlisa, Paul inami khohlisa egameni baba. Mina-ke la ngibuke imoto ishona phansi odakeni. Sho imoto-ke la iyacwila odakeni, iyabisha odakeni, iyabhajwa odakeni. Yini udaka? Udaka ngesiNgisi bathi mud, mud in English. Yeah, it's a mud ngesiNgisi. So imoto eyakhe ngiyacabanga noma-ke ubeyibona nje imoto kodwa ngenxa yokuthi bengekho umuntu obembona kuleyo moto, kusho ukuthi iphupho limayelana nayo vele ubafo la. So number one singakubheka la ukuthi number one uma uphupha le moto kuwuphawu olubi uma ishona phansi odakeni ngoba lokho kusuke kukhomba ukuthi mhlawumbe lo muntu lo uzocwila ebunzimeni noma ey'nkingeni ey'nkulu ey'suke zizophazamisa inqubekela phambili yabo. Two, uma uphupha futhi imoto kuwuphawu olubi uma ishona phansi odakeni ngoba lokho kukhomba ukuthi kungase kube nzima ukuthi mhlawumbe uphumelele noma ufeze ezinye zezinhlelo ngenxa-ke yokubanjwa yizinkinga ezinzima yabona. Osho ukuthi lo muntu kusuke kuze kungeke kwaba lula kuye ukuthi ephumelele ngenxa yokubanjwa yilezi zinkinga. Yabona amaHubo 69 verse 2 ngishone odakeni lobisho olujulileyo kungekho kuma ngigeleke emanzini aluqa imisingi iyangicwilisa. Ka-number 3 omunye angayibheka kanje udaka nje nakuba luyichaza iy'nkinga kodwa-ke libuye lichaze nokunye sesingakeda ukuthi number 3 uma ubuka ukuthi imoto uba olumeshona phansi odakeni noma-ke ngixolisa lolu daka ngoba lokhu kungakhomba ukubanjwa into eyisichitho komunye umuntu noma kungakhomba izigadlo ezimisa impilo futhi ezikungcolisayo ngenxa yezitha zakho. Kusho ukuthi lokhu shona odakeni komunye kungenzeka uthole ukuthi akuzona iy'nkinga kodwa kunalento ewubuthakathi, kunalento eyisenzo ukuthi impilo yalo muntu ime ephinde ebe umuntu ongcolile futhi kwelikamoya yabo, ongaba ngezichitho noma-ke ngokunye yabo. AmaHubo 69 verse 4 Ngikhiphe odakeni, mangingashoni, mangisindiswe kubo abangizondayo. So siyabonga kakhulu-ke besibheka la ubona nje imoto yakho ishona odakeni noma ibisha odakeni noma ibhaje odakeni noma ibambeke odakeni noma ishona phansi odakeni. Siyabonga.